Basikhwaze ngilandi, bathi sibalanda okhwini, bathi silende bazosilandela. Singamatariyana, ama-gentleman waseBritain, basibize Milano, baqela lepiyano. Asibe siye sitshelesi, siyochila, siyophuza eMauritius, sibashayela umthetho inamba namba. Sibe sithatha iplug le-sound ngeHeineken, sibe yita ezibomvu zaseMauritius. Basibize Carnival City, soyenza ama-correction we-Vegas Casino. Manje sesipopile, se-Oriental Plaza, eFosberg, lapha eGolisberg, eDubai Mall. Bavule bavalela ama-Arab amasango, bathi nayile mali layelele khona, suspend e-United Arab Emirates. Sibe sobamba umshayina eChina Mall, umfazi wephepha lephepha, nawo umvuzo wakho nephupho lakho lisangafezeka. Iphupho mongaligijimisi kahle ngesineke nangesotha, sangaphenduka amazolo. Iphupho eliphelele emoyeni ekuseni kwelanga, manje sesizithola siphathwa yizifo zamangamla wama-business class, boma wena jetlags, inyawo ezigijimisa iphupho, umlenze uze ube mncane, nabo jet fatigue, ukudakwa yikhanda yila mabonda seLondon. Sengithe Jozi London, etumshiyane eJohannesburg, asibe sibashayeli short left to SA Tourism lapha kaSambo. Sure, ay, ay, ay. Phupho lami fezeka, kukhanye makwenzeka. Ibhanoyi elihamba phansi kophayiphi yamajeme, ikhaliso kwebhubesi elizingela izingane ezibukhali. Give me success, C7 inkanyezi, sizifuna ngorporkati bene plus eMelika, lapho kudliwa idola nama-Tom Ford Gucci American Rolex. Uzongizwa lo mshini uzokhuluma, idlozi thukuthele likhuza nawo umhlolo, khuluma sazoyiceda ntwana yami ngisokusigudla. Lokshin culture, lokshin culture. Phupho lami fezeka, khanye makoyenzeka. Ibhanoyi elihamba phansi pipe yamajemele, ikhaliso kwebhubesi, kwebhubesi.